enethemba lokuthi ingane yakhe izokhula ibe umuntu. Nansi ingane yami, ungabuvezi ubuso bakho ngane yami, kodwa ngicela usukume. Sukume, ungabuvezi ubuso bakho, sukume. Niyayibona ingane? Niyayibona ingane bafowethu? Umama wale ngane nobaba wale ngane wayethi igama. Angazi nokuthi ubani igama lakhe. Kodwa wayethi igama umama wale ngane lengane. Niyazwa bafowethu? So, masithi abantu bokufika bahambe, sisho lento le. Sisho lento le. Masithi abantu bokufika bahambe, nansi into siyisho. Niyazwa bafowethu? Masithi abantu bokufika bahambe, nansi into siyisho. Bahlele emafletini bakhokho 15,000 emafletini. Sicela ama-landlords ala eThekwini. Sicela abantu abangabanikazi balamabhilidi la eThekwini. Sicela bona abantu abangabanikazi bamabhilidi la eThekwini. Before sishisa ibhilidi lakhe, sicela khipha abantu bokufika kulelo bhilidi. Sicela baholi abahlangene namaphoyisa, abanamaphoyisa ahlangene nezigebengu. Before senze kungafanele sikwenze. We've been doing this for 10 years. Amaphare eqala la eThekwini mina engenza i-case study yawo. Yimina engalandeli ukuthi lezi ngane igcina zila emgwaqweni. U-half walezi ngane, 50% walezi ngane azixoshiwe ukungalaleli emakhaya. Zixoshwe ukuthi zizalwa ngabantu abangazi ukuthi umphefumulo yini. uNkulunkulu akunika umphefumulo unga-understand ukuthi yini umphefumulo. Ingakho-ke bafowethu sithi abantu bokufika sicela behambe, sifuna ukulungisa izwe lethu. Ngoba le ngane singayi-rehabilitate, singayilungisa lezi ngane uma zingeza ukuqhubeka zithole lobu buthi ezikufaka egazini. Okunye kuzokwenzeka sizocela kini nonke bafowethu enikhona njengoba decela ubhuti umzimba ukhalimali. Woza ngapha baba. Woza lapha, woza kimi. Sigaba. Ya. Sigaba. Uphu baba wayo, umama wayo. Ukhona la. Woza la mama. Uyasukumeka. Uyakhona. Cha ikulungile ngicela idaba lalengane ngicela silikhulume masiqeda la. Ngicela silikhulume ungahambi nalengane ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi. Ngicela siqede lento siyenzayo sizokhuluma idaba lengane. Bafowethu sizocela usizo kubantu abahlose ukuthi izwe libe lilunge. Sizocela usizo. Sinendawo thina kwaNongoma, sinendawo ezinkulu kwaNongoma ezivulekile. Inkosi yakwaMandlakazi sengakhuleka kuyo, ngiyakhuleka namanje ukuthi isinikeze isiqeshana nje sendawo mhlambe singama-hektare amathathu. Siyibiye leyo ndawo. Sithathe lezi ngane zakithi, sihambe siyoyifaka lapha yana, sinikeze ukudla ngoba laba abantu abazi. Sibanikeze ukudla, unodokotela uMvelase eRichards Bay. Onikelile wathi yena ukhona umjovo okhona okufanele lezi ngane mangabe ngekhathi besuka kulomoya abakuwona bejove kube khona into abajova ngayo nabaphuziswa yona unanomshini okuthatha to drain their system ukuthi kuphume lokhu kuthi egazini uthi uzosenzela leyo nto mahhala. Uma nje singathatha zonke lezi ngane siyoyibeka laphayana yena uzosilekelela. Siyacela-ke ingane zakwethu bayekeli laba abanwa nathi masicela usizo. Umuntu ozomlindela ukusicelela usizo lokulungisa yonke lento inangu baba uDlamini. Ngiyamemezela ngokusemthethweni namhlanje uyena ozoselekelela ukusikhongela kubantu abazokwazi ukusisiza ukuthi sikwazi ukwakha leya ndawo ngoba asidingi ukwakha into efensi. Asidingi ukuthi size sakhe into efensi. Singabiya sibiye nje indawo bese kutholakala amathende awu4. Kutholakala ama-electric conductors. Kugcunyekwa ama-electric conductors ngoba lesi simo siyaphuthuma. Ithende lu-17,000 rand lapha eRichards Bay. Sithole nje amathende amathathu noma amathende awu4 sihlukanisa amantombazana nabafana bese sifaka ama-electric conductors senzele ukuthi uma kuduma izulu kungathi lokhu kushiswa kuzobe kukhandeka lapha ethendeni bese umbani wehlela lapho. Bafowethu lesi simo salezi ngane la eThekwini sikhombisa uhulumeni kulula kanjani ukulungisa inkinga. Kulula ukulungisa inkinga la eSouth Africa. Abafuni ukulungisa inkinga abaholi.
sithathe lezi ngane siyoyibeka lapha siyinike ukudla siyikhathe siyihlanze abanye sibabuyisele emakhaya niyobalungisela izinto zabo zasemakhaya ngoba ezinye ingane zilapha nje imsamo yazo kayiqondile imsamo yoyisa ayiqondile imsamo yonina kayiqondile sidinga ukubuyela kithina asibuyeleni kulokho kwethu eyokuyikhona kwakukhanda umuntu bese sibuyela ke bafowethu siyothanda abaholi siyothanda lokho kodwa uphume egcekeni eliphilayo uhulumeni ukhandwa umndeni niyezwa abantu bakithi uhulumeni ukhandwa ngumndeni uhulumeni akakhandwa ngabantu ababizelwe ehholo amahlongandlebe ayoba ngumsindo ehholo uhulumeni ukhandwa umndeni umndeni mawuhlelekile nalomndeni uhlelekile nalomndeni uhlelekile ukhanda isigodi bese kuthi isigodi sikhanda umphakathi wenkosi bese kuthi umphakathi wenkosi ukhanda isifunda bese kuthi isifunda sikhanda isifundazwe izifundazwe ikhanda amazwe asambe siyolungisa amagceke izwe lizoyilungela abantu bokufika abahambe bafowethu abahambe manje ungakashayi umhla ka-30 June ngoba lokhu buhlungu esibubuka la asazi inhliziyo zethu ukuthi ziyoba njani uma kuqhubeka njengoba sekufika ingane embili namhlanje la zibulewa ngabantu bokufika ngokuyihlohla ama-drugs ngiyanicela mphakathi wakithi ngiyabonga abaholi ngiyathokoza kakhulu baholi nonke enginaziyo nenginganazi njengoba nibaningi kangaka nizotshela uNkulunkulu nizomangalela ububi phambi kaNkulunkulu uNkulunkulu uyezwa ingane zakwethu uNkulunkulu anibusise futhi uNkulunkulu enze emagcekeni enu ukuthi konke kuhambe kahle ukuze lo wamoya omuhle ophume ngawe egcekeni uzolwa nalobu ububi bukaSathane usebenzele wena egcekeni uphinde usebenzele lengane uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu uthanda okuhle uNkulunkulu weseke okuhle ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu abe nathi ngaso sonke isikhathi siyabonga sesiqedile-ke bafowethu besizokhuleka kuphela sicela ukuthi-ke sinikezane angazi ungobe uzosisiza wakuyibona abane-experience yokusebenza lana nokunikeza lezi nsizwa ukudla niyazi-ke mina iy'ngane zakithi akithi futhi nangihlonipha last time sekuze kwaba kabili ningihlonipha seniphinde nangihlonipha futhi namhlanje kuthiwa nina nizwa yazi ngicela nibuke isimanga bafowethu ngicela nibuke naso isimanga sokuthi lezi y'ngane kuthiwa ziyimdlwembe kodwa bukani laba bantu bayoqeda i-hour lesibili behleli phansi kusho ukuthi singakwazi ukuyilungisa inkinga yalezi y'ngane ngiyacela ukuthi sonke sibe nethemba nani iy'ngane zakithi ngicela nibe nethemba nezwe uNkulunkulu ukhona nizolunga bafowethu nezwe sizodlula lesi simo ingane zakithi nezwe mina ngiyanethembisa phakathi kwenu khona kuyothi kuphela lo nyaka bayobe bemela phambi kwethu begqugquzela abanye ukuthi bafowethu akulunge kuzolunga ingane zakithi nezwe mina ngimthatha njengabantu futhi ngiyakholela ukuthi ninomnikelo eningawenza kulelizwe lamadoda angaka nizinsizwa zamakhosi nina nginifuna ebuthweni nina ngifuna nina ukuyolwa nani lempilo ezayo kunempi ezayo la ezweni ngiyanidinga wemadoda niyezwa yini ngiyandinga nizo-eda kulo 5 million weyinsizwa elizobe nguhola ungakapheli lo nyaka ozokusho ukuthi leli zwe fanele libheke ngo-2029 yini nizobe nisho ukuthi leli zwe fanele liphathwe kanjani ngoba akeke kuphinde sinqunyelwe ngabantu ukuthi izwe liphathwe kanjani izwe lizophathwa ngendlela thina esifuna liphathwe ngayo la eSouth Africa niyangezwa bafowethu ake niyishayele ihlombe-ke ngokuhlonipha siyathokoza kakhulu ngicela-ke ngobese asilungisele indaba zokumaya uyena-ke uzohlela lokho uzokwazi ukuthi kufanele bazosuke beqophe laba kanti khona lento esifuna ukuyilungisa khona into esifuna ukuyilungisa kahle wena babluzo mina ngibamba ikhamera mina mina ngibamba ikhamera mina yonke engibizele kuyona wele kunabantu abamalinda bazophuma la beze la sizokwazi ukuthi siphile nabo manje sekusondele lo muntu lona ogqokele iskipa lesi ayiyazi yabo nje leskipa lesi ayi leskipa lesi ayiyazi uzobona yonke lento yakho kumede awuxoshe lo muntu ofayile iskipa lana yazi uzobona yonke lento hayi uzobona yonke lento awela mkhapha yani abantu lapha bayaphila bona bakithi hayi siyabonga bafowethu umuntu angabingelele bafowethu njengoba sila eAlbert Park lapho kuhlala khona bafowethu laba ababalekela amakhaya bafowethu
iqembu le-MK bafowethu lenzela abafowethu lapha ukudla kokumayo ukuthi nje bethole breakfast njengoba kusasa kuseni. Mhlawumbe awusondele mama wena ngitho la in charge. Ya mhlawumbe yawukhuluma utshela abantu ya. Ngiyabingelela abantu base-South Africa. Yeah. Igama lami nguShele ngakwaBlacks. Firstly, this is not about political parties. Yeah. Sihlangene nje singabantu base-South Africa. Yeah. That is first and foremost. Yeah. That's what's important. Sithe as omama Yeah. base-South Africa. Yeah. Angeke sihlale phansi sizwile ukuthi ubiziwe umkhuleko Yeah. ukukhuleka iy'ngane zethu. Yeah. Iy'ngane zethu ezehlelayo. Yeah. Iy'ngane as young as 14 years. Yeah. Yeah. But overall, benfuna ukuyiraise le issue ukuthi there's an agenda like Yeah. South Africa. Yeah. Abantu that seem to don't understand. Yeah. Amadoda Yeah. asengozini. Yeah. They're becoming an endangered species. Yeah. There's an agenda to destroy amadoda. Yeah. Because 95% of abantu abahleli la, there's Yeah. about 150 people. True. la. 95% amadoda. There are very few women. Yes. Kambila was around. Yeah. Basondela, so I saw. Yeah. 95% amadoda. Yeah. So amadoda abantu fanele ngabe bayasebenza, Yeah. bayafunda, Yeah. bondla imindeni yebo, bondla iy'ngane zabo, basilekelele Yeah. thina abantu besifazane bagcwele. Yeah. So i-agenda ihamba kanjena. Amadoda if ungawathole ejele Yeah. ngoba basebenzi, Yeah. because the mother of crime Yeah. is poverty. Yeah. We've got 63% youth unemployment. Yeah. Youth Yeah. there's about 80% True. young people. True. So if bengekho la bema-drug addicts sizobathole manje Yeah. amadoda. Ish. If bengekho bengekho siwana ama-drug addicts bahlele emakhaya abasebenzi bancika ngey'ndongo zama-talk shop mazayizayi bahambe becele omalusi sibabiza ngani thina ama-deadbeat fathers. Yeah. Hayi ngoba bafuna ukuba ama-deadbeat fathers but because abasakhona ukuprovide Yeah. ngoba imisebenzi ayikho. Yes. Umsebenzi ayikho ngani abantu bokufika first preference Yeah. kwey'ndaweni zomsebenzi because they allow cheap labor. Yeah. So if bengekho konke lapho then they turn them into some homosexuals. Yeah. Kodwa nje asivele nje sihlale mama wami because usukhulume kakhulu asihlale odabeni lana ukuthi mhlawumbe nawe ngiyacabanga ukuthi wena umuntu ohola sona lona yona le nto enhle kangaka eniyenziwe la ukuthi nizonikeza abantu ngokudla kwesimama mhlawumbe nje uchaze khona mhlawumbe nezizathu nje mhlawumbe na nizenze nakubona ukubaleka njengoba okunye ubusuchazile ukubaleka ukuthi nifike nize la. Thina ngumama Yeah. zela abafana bawu-2. Yeah. So angilazi kusasa. Yeah. As abantu besifazane, Yeah. we need to support amadoda. Yes, yeah. Because Yeah, uma yeah, kuthiwa yeah. kuye empini Yeah. kusasa amadoda azobe phambili. Yes, yeah. Amadoda afanele Yes. asiprotect. Yes. Kodwa thina as abantu besifazane, Yeah. as omama, Yes. as abafazi Yeah, sebandi, yeah. nayo responsibility yethu. Ish. Yeah. I-responsibility yethu ayilele kuphela ekuthandazeni. Yes, Kodwa yeah. kufanele sisukume. Yes. Sizolekelela ngokuncane nathi singakwazi. Yeah. Singahlali emakhaya. Mama. So hence sithe thina asiphume zabantu besifazane Yes. sihlanganise lokho singakuhlanganisi Yes. sizokwenza into ekasha. Hayi siyabonga kakhulu mama wami ne. Hayi siyabonga. Mfowethu phela emntwini mfowethu. Ya. Bafowethu Yeah. lokudla sikunikeza abantu Yeah. sikhombisa abantu ukuthi ukudla kuyaphila Yeah. kuyaphoqa nathi futhi isikole Yeah. awukwazi ukunikeza umuntu ukudla wena ongakudla Yeah, yes. futhi awukwazi ukuthengela umuntu isinkwa wena endlini ongasithengi Yes, yeah. ngiziwa ngithengele izinkwa yile zinkwa nami engiyidlayo Yes. kulolilo nami BP, yes. yebo baba Yeah. so abantu ukuze baphile banike equality Yeah. Kodwa qhawela kithi mfowethu umsebenzi mfowethu lana mfowethu ungasuchaze mfowethu ngalo msebenzi mfowethu omuhle kangaka eniwenzayo ya. Especially lo la mfowethu. Yeah. isizathu wekulizos Yeah. ukube sabantu besifazane ngabe sithi iyinselo Yeah. uma ngabe uzele Yeah. uyazi ukuthi ingane kumele ikhule kanjani Yeah, ikhule true, kanjani. true. Kodwa uma ngabe sikuphume eceleni
esandleni sekumele usebenzise ukuba umzali ngoba uyingane noma ngabe ubani oku-age umzali wakho senza leyo nto nje manje sibambele abazali balezi ngane abanye babo bakhona ukuthi bahluleka ukuthi bashone iy'ngane zangaba nabani yingakho kusibona simi kanje baba khawula umkhuleko wethu wodwa uNkulunkulu namakhosi alesizwe wakhumbule lezi ngane ngoba iyona future esinayo ayikho nje esinayo wakithi mfowethu siyabonga kakhulu mfowethu siyabonga phinde mfowethu uvikelekele mfowethu siyakubona ukuthi uyaphunyuka mfowethu uphunyuka impela bethi bakubamba wena babo nami nginalelo themba lokuthi amathonga akithi azoqhubeka anqabe nami nawalesizwe amakhosi alesizwe uma kuvume wona kuyobe sekuphela kwami okwamanje basanqaba mfowethu siyabonga kakhulu khawula khawula mfowethu asibingelele khawula mhlawumbe uzisho mfowethu uzazisa ukuthi wenza umsebenzi muni eqembini mhlawumbe kanjani igama lami ngumondlingo wazola abantu abaningi bangazi uSokhulu ngiqhamuke wa-26 ngu-organizer khona under iqembu le-MK Party so siya-organize nje ama-programs around iTheku one of ama-initiative esiwenzayo emphakathini lawo ukuthi sami sisiza ama-homeless people kasidinga ukusiza ama-homeless people even ama-students who are defunded by NSFAS naphuma emakhaya ahlwempu e-ofisini lethu lapha e-South Beach le-wa-26 siyapheka khona ama-students ayafika ntambama azodla nasekuseni sawenzela ama-breakfast Kodwa khawula kithi la sikhuluma udaba la nalo udaba labafowethu laba ababalekela amakhaya khawula kithi abahlala la emgwaqeni nani siyanibona mfowethu njengenhlangano niyafika lapha nizobanikeza ukuya ngasethunjini mhlawumbe nje ukubeka mfowethu kulokho nezizathu nje mfowethu engakusho oqala nje ukuthi nobhuti bethu laba nosisi bethu asizazi izizathu ezibasuse emakhaya ukuthi mhlawumbe abantu basuke emakhaya ngoba bethi bezozama impilo engcono masuke abantu bokufika kube yibona-ke ababadayisela ama-drugs nayo into nani so thina njengama-South Africans sikhathalela abantu bakithi kuqala sithi South African phambili abantu bangaphandle amele balandele so yilokho nje initiative yethu ekhona ukuthi asofika obhuti bethu nosisi bethu sibanikeze ukudla ukuze balale bedlile bethole into abayidlayo khawula kithi lento ichazani lento lena lento yenzeka la ngohulumeni wala eKZN oholwa-ke mhlawumbe-ke abaholi ikhona ama-cabinet ukhona umholi walo waso lesifundazwe uThamsanqa uMfokantuli lento ichazani uma kuzoba nabantu abahleli kanjeli abantu sebehlala ngisho ePark labantu laba banezindlu lapha engamaplastiki nawo zonke izinto ichazani lento isimple nje chaza ukuthi uhulumeni wakithi osiphethe uyahluleka akanandaba nomuntu omnyama uhulumeni wethu if we looking back ensukwini uprioritize abantu bokufika abantu bokufika bebehleli lapha ekhona into ayenzile uhulumeni uvela lethu ukudla wabanikeza ukudla wabathatha wabanikeza ishelter what about abantu base-South Africa abahlala la ngaphandle so uhulumeni wethu akanandaba nomuntu omnyama into ayicabangela yona yizisu zabo nomndeni yabo kuphela ukuthi ba-enriche bona badla imali kuphela kanjalo hayi mfowethu hayi asibonge khawula ke sidla amaningi amen lapho kade khawula iqhikiza abengakhawula netshitshi sezosikhomela khawula mhlawumbe nje uchaza mhlawumbe ngeprogram yanamhlanje umthandazo namhlanje khawule sisi siyathokoza siyakhuleka eNgonyameni siyakhuleka kongangeZwi lakhe siyakhuleka kongangokujula kolwandle siyakhuleka kongangey'ntaba zakhe zonke khuleka emakhosini onke khuleka enkosini yami kwaMandlakazi inkosi yami kwaNonguzulu kwaNongoma bafowethu namhlanje besiletha umkhuleko la phela sikhumbule ukuthi lelizwe lanqotshelwa umkhuleko sikhumbule ukuthi lelizwe linoNkulunkulu lomhlaba wadalwa uNkulunkulu impilo yethu iphethwe uNkulunkulu
umoya wonke siwuphefumulayo uphethwe uNkulunkulu. Ngakho mase sisey'nkingeni kufanele simbikele uNkulunkulu isimo esibhekene naso. Lezi iy'ngane niy'bona lapha njengoba ziningi kangaka, iy'ngane over 300, uyabona ukuthi amakhandemisi onke lawo abanumzana laba abantu bekufanele ngabe babhizi bayalungiselela manje, balungiselela ukuthi bakhe imizi, bakhe imindeni. Manje-ke kunalo moya omubi-ke wabantu bokufika wangena kuleli zwe ozobulala izwe lethu. Njengoba nisibona sisukumile sithi abantu bokufika bahambe, nabo ubufakazi, yibo-ke lobu bufakazi obenza senze lokho. Mhlaka 30 June wonke umuntu ofika sicela ebe esehambile eSouth Africa. Mhlaka 10 June abantu bokufika babe beqala belungiselela ukunikeza iy'tolo abantu base-South Africa. Mhlaka 15 June nangomhlaka 20 June amabhilidi onke aseThekwini azobe ehlala abantu bokufika ngenkani, bazobe kufanele bebe sebephumile kubona. Uma ngabe omastende balawo mabhilidi bengafuni ukulungisa inkinga, bahlalelwe ingozi yokuthi kulimale iproperty yabo. Siyathokoza. Qhawula mhlawumbe makwenzeka izinto ey'rongo usabile mhlawumbe uthi icala mhlawumbe lingathathwa libuye kuwena mhlawumbe ungagcina usuboshwa Ezami insizwa nje izinto erong. Ezami insizwa kukho lapha lokhu ngaqala ukumasha akekho wami umuntu oke enze iphutha. Nangomhlaka 30 June esiyokumemezela abantu bakithi alikho iphutha bayolenza ngoba abantu bakithi sebefundile ukulalela. Abantu bakithi bebevele belalela, bebeswela umuntu ozobatshela ukuthi lalelani la ningakwenzi ukuthi yenzani ukuthi yenzani okuqondile. Engani abantu wonke lamatoyito ade bewenza bebulala imigwaqo beshisa ama-library beshisa iy'kole bebesuke bethunywe osopolitiki bebenzisa izinto ey'wrong. Mina ngibenzisa izinto ey'right. Umuntu ogangayo kuyoboshwa yena ngoba esami statement esiqondile akwenziwa iphutha, akuxatshanwa nephoyisa, akuntshontshwa, akashaya umuntu okufika, akaphuthi umuntu okufika, akubanjwe inkunzi, akutatshwa. Akuze ukutatshwa nangomhlaka 30 June akuze ukutatshwa siyoqopha umlando umhlaba wonke into engakazi yenzeke, akuze ukusha ngisho iphepha bayobona abantu siveza ilaka lethu ngaphandle kokona. Ingakho bethi angithi basho bathi kube ngashuthwa angashuthwa ngomhlaka 30 qhawu. Hayi kuyobe kungashuthwa kulo obize leyo mhlaka 30 loyo lo wanqunywa yini umhlaka 30 kuyobe kushuthwa, kuyobe sikhombisa umhlaba wonke ukuthi thina siyiphethe kahle kanjani. Ofuna ukuyokweba akahamba yokweba, ofuna ukuyobulala abantu akahamba yobulala abantu yena, angangeni kulokho kwethu. Lokho kwethu kuyohlala kunokuthula, kuyohlala ku-peaceful, futhi leli zwe solinqobela ngothando nomoya omuhle. Siyathokoza nabenkosi. Siyakubingelela mbukeli, siyakumukela kwezishisayo eMzansi. La sibona ubhuti uphakela umthakathi enika ithemba kwabosisi nabobhuti abaselehlelelwe ithemba, imvamisa abesifamo babiza ngamaphara, ebanika umkhuleko, enxusa nabantu bokuhamba ukuthi hhayi mabahambe babuyele emakubo khona sizosala thina silungise iy'nkinga zenye e-South Africa ngoba yibo imbangela yokwenza awubhuti nabosisi esibabiza ngamaphara, ekhuluma ngethemba ukuthi hhayi kunendaba ayicelile ndawana thizeni nenhlane KwaZulu-Natal ukuthi bathathe bakhe labo bhuti nabosisi esibabiza ngamaphara ukuthi bahlale khona bahlomise izimilo ukuze iy'mpilo zabo ziqhubeke. Sicela-ke ubeke lakho ilaka mbukeli usho ukuthi uthini ngalolu daba.